Kulombhobho uma sebesho bethi sebesele bodwa kulomkhandlu kaJehova omkhulu kangaka, nami ngibona abantwana basezulwini sengingomunye walabo sebehleli bonke abantu belalela ukuthi le ngane kazi izokhuluma ithini. Kunabantu abadala abalindele ukuthi kazi le ngane njengoba incane ngaka izositshelani ngoShembe. Ngiyacela mdala wezulu nomhlaba, Nkosi Nyazi lwezulu, ukuba ungembathe. Ngiyacela mnini mandla wonke ukuthi njengoba ngiguqile Nkosi, kungaguqi mina, kuguqe wena Shembe oyingcwele. Ngoba le ndawo umuntu aguqe kuyo idinga abantu abayingcwele. Kangazi noma njengoba abantwana basezulwini ngiguqile phambi kwenu kungifaneleni ukuba ngiguqe phambi kwenu, ngokuba yimina oyimina engizaziyo nendlela engihambayo. Kepha ngiyacela Jehova oyingcwele ukuba kungabi nesithunzi esizoma phambi kwami ngicabange ubumina kuphela ebese ngicabanga umsebenzi ongithume wona. Ngiyacela Jehova oyingcwele, Nkosi yamakhosi, ukuba nabanye ngaxabana nabo nabanye engingabakhulumisi bengami phambi kobuso bami, ngikwazi ukukhuluma enguthunywe wena Jehova ngcwele. Nkosi Thixo.